ngibona wena. Ngiyabonga Shem. Thank you. Wantoma ke, wantoma Shem. Awungene lapho. Khombisa zaseThekwini mntwana. Hello. Bijozi ne. Bijozi. Ayo kon. Hello. Yo. Hi, Smith. Wala kafela ki. Iridewan. Babi kima. Ya. Ayo. Hi Makeva. Yo. Picante. Aje TikTok hizo senda ndaya. Jam ngithathe tripod jam. Ufuna ukukujayivela ngikukhumbulile. Suka. Anitemelani kangakana. Network. Hlolwa mna. Yiphi? Ngeyakho wena. Manje sebangirestrictelani ngoba ngifihli awukayifihli and bathi ngikhuluzaneni yo bantwana phela nizomthatha ngabona abantu abangemva Anisithemisela kangakanani ubuyile ubuyephi Ujemile lo nawujemile manje Hey wena Nala uyarasa edona la ngangizobuzisipenda la Bueno, Tebenzela imagine ngaba
Erasa ngani? Sakhaleli sana. Awufana. Ezifana network ya ka a ke sure ke network or ke active. Network yakho. Sasa ni yapi? Ni beach. Sibuya khona nje esuku mara sizobuya kusasa. Sababa. Zaza veli mama. Angani sababa nisho. Khalani la bayakuquestiona. Bangikweshi. Oh. Yo, bese nibuya nini? Ubuya nini Thursday esuku. Vele. Nje wena ngemputini masodek. So mal. Ngicela ngigolele. Yo kunomakebalala. Yo. Make phone. Make. Yes. Mntwana kaShaka Zulu. Tana kaShaka Zulu. Hey. Bapha abanye balele kani? Ngithi ngithe kumbala ngibona. Basho wenzeni Yo. make? Yo bengine-energy bengizosina manje eish. Eish. Usinele. Yo ngikusinele mfana. The twiz ngiphosela unyawo. Abalele manje. Ayabhora. Ebudle. Bayangi. Wey. Ngithi ngicheka lo bathi ngibani? Umduva ngimthola live. Loyo uzosithoma asize ngoba kanje ngingubani mina ngingu-Eve. Awa. Kugcwele kuthe kupaneli yakhe. Hayi. Abana-screen record laba nje. Ayikho. Ayikho sona. Ngijabule. Angathombi phela umfana lo. Yo angasithembisa sikabuzwa ama-question wena kungathiwa ini. Ngithi singabuzwa ama-question kuthiwe sibonile-ke niphysician. Emtha. Wenzani? Mina Ngikubona ngathi bithi wara. usifihleleni manje kungeke abantu la uzosifihle kangaka. Ngiyabuya ngibona ngiyajema so ngithi ngivale nyani camera. Ingane ngathi ifani phela mina eish. Wenzani ke nje? We mntwana kami. Ngumntwana kaShaka Zulu sisedebeni. Ngengifike isiphongo sami ngathi sikhulu. Boring. Wena ish tsakonna pithuzi. Oh. Ayinda ngumsana. Wena uhlala uhleka everyday kulive yakho wena uhlala ublasha. Hawa mbali ngekhe mina ngiyala nje. Selani Mina ngiyala nje pithuzi. everyday and ngumalume lo everyday. Hawa. Wawa. Oh. Ngijambona. Hey, Ngijambona. mara asazi behind the scene ukuthi izitshani. Hayi suka wena ungazophapha. Ngizwile. Mawuthini? Mawuthini? Eish.
behind the Yo, scene. Ayi, buza. yeah, siyazi behind the scenes. Mhlambe Hayi suka wena. sazi. Mina zange ngisho next wena ngibona ufuna ukusinela uMageba. Sorry. Mageba kuyafana Mangijikile. nakangani. Yeah, ngiyabuya ngipha 10 minutes ngiyabuya. Kodwa ngeke uthi uhlehla uyaphapha neva. Yashem. Kuhleka kunamahlelo. Uyaphapha. Angekhe mina. Awu, Hayi ngaphapha zonke. ayabona. Hayi mina. Jama. Angeke. Ngeke ngizokujima kangaka. Ngeke ngizokujima kangaka. Jama. Oh, hlolwa mina. Hello. Yathi wena emanyana kangana kampani. Aha. Yambona pictures. Hawa shana. Angazi ungishiyeleni wena, Thembeni. Angitsho nawe. Wena. Sibona sowujudile seyafihla lapho uthi second vacation. Hayi ntombatane. Oh, so manje ngoba ngijile la nengithile. Yebo. Sazongishiya mos. Kuncane lokhu, sazongishiya. NgeKapa mina. NgeKapa. Shapho mina ngizoya eMauritius. Esaphikisana. No, right inase ngizoya eDubai ngoku. Engisayi eKapa, eKapa ngiyabona ngathi wadlaliwa. Right, mina ngiyelagos ngiyobona umpura. Hayi ke. The competition is too loud. Ngeke uze ulwe kangaka ukuthi i-second location ambili labe isePitori. Why bungayi at least eJoburg or somewhere? Wazi waye eDurban? Ungijiyelani? Durban? Ukukhombisa. Mara uhlala ekhempe Ithi esingalayi mayidlala ne-Golden Arrows and wangabe badlalela eDurban. Ngiyakhapha. ngeke bathi usidlale, ngeke bathi sizeni. Akangikhambi nabo mos. Washo, ku-right, nami ngizostata eLagos. Ngizobuya ngiphethe ijini le-LV ngizolibeka la. Ishapho. Kushapho, ngizonitshada iphiri nami. Ngimbonile Ngathi ngiyabona. mina. Buye mina wami angeke u-2 shots. Wami uzoba ngu-8 shots. 8 shots aribyal. Yo, ngathi ngiyabona shem. Onglume ngumasito omunye ni hle kubuhlungu dala. Mosquito kanini nje isizini. Busaba. Aneva kibuye. Mina usisiliwe uzonginceda ukuthi ngibuye. Buba. Mina, I'll come back. Even stronger. Like mina ngeke ngize ngifane naye lo, mina ngeke ngithithize ngizoyithatha le nyoka ebazonginika yona. Uzoyithatha ni? Thatha le lento. Small like. Ayinabungozi. Uluke. Ngibani? Angithi wena. Yeah, man. Ngiyalagos mina and mangibuya. Wena uzongisiza ukuthi ngiluke wena. Mawubuya kwenzakalani wena? Angeke ngistake uzongisiza ukuthi ngibuye. Uzongisiza. Hayi ngisho umbali. Hayibo, sikwenza njani la? Marubhale nohle musi.
Yo, I Ngicela chef nokuhle. sorry Kim. Umlomo wakho. Yeah. Wayefuna ukuyobhuza do thisizwe. Yeah. Athe umbali uhamba ngeMercedes. Hello. Iyo. Hello. Unjani? Ngiyaphila njani? Ndaphina nathi. Bahle no-2 ngisazi ngikhethe bawo. Kanti uzele uzokhetha. Cha ngifuna umuntu engizophila naye, engizodla naye imali yami. Aziyabuya. Kahle. Umbali ngathi labantu ngcono unobuhle ngathi innocent. Umbali wenzeni? Usubhuti wami Sithatha unobuhle. Ngoba umbali wenzeni? Uthi umbali igama elisaba umbali. Hayi nichubekeni basabe. Ngazi mina umsabayo, mina ngisabi lutho. Ubafu usabayo, mina ngisabi lutho noma yini. Noma yini. Noma yini. Camera yakho sisibona. Anivuleni ikhamera ninobafu. Hamba ne-vibe thina. Angikuzwa? Hamba ne-vibe. Sicela uvule ikhamera sibone. Usibuze isidingo. Vibe we. Nguwe ungasabi lutho. Athi woga. Nguwe ungasabi lutho. Hayi mina. Ubafu osabayo uphi? La ngila eceleni lapha. Ngicela ukumbona ubafu osabayo. Mina ngiyabonakala nje. Nawe wena siyakubona. Wow. Nangi lapha. Sicela ukumbona ubafu osaba bombali shem. Uyahamba. Nange. Umazi basabani. Akafuna ukuvela, sicela ukumbona phela. Uyahamba bese nange ebhekeli. Bafo phela, bafo. Uyabona yasavela bese. Bafo angamboni. Angimazi sabani. Ubafo. Angeke. Mbali. Ngiba ngitshela ukuthi uyijamise ngani ifoni yakho. Yakuhlupha network mbali. Yangihlupha. Network mbali. Ngiyabona. Uthini lobuhle wena? Ukuthi uyijamise ngani ifoni yakho. Ngifethile la ngifunani. Angithi mina ningithengela ama-WhatsApp yini? Yini ama-WhatsApp? Yini le? Umbali ucela ukuthi umthengele i-tripod manje wena bothini? Bathenga abamfuna umbali la ekhaya. Okay, asala bamfuni kodwa ucela ukuthi nimthengele i-tripod. Yani leyo nto leyo yenzani? Iyadliwa. Yiwa nebaba. Hayi. Anti hayi izinto edliwayo into ezophela. Something serious ngeke into edliwayo. Ayidli. Into yokumisa ifoni like uyayimisa ifaka phakathi. Uyayimisa. Le bamba ifoni kanje sengiyibona. Ngiyibona. Ngihlala eJozini. Hayi ngiyanizwa indlela engikhuluma ngayo. Ngizwakala ngithi ngihlala eJozi. Ini yaseJozi. Hawu, isiZulu senu asifani nesiZulu senu. Anyways vele siyamaZulu thina.
Something like Nayo musi tripod wena. Awunayo nje. Vula mntwana ubona. Awunayo nje. selfie stick. Ayibo, Oh, Jiki selfie lapho. le. Jiki lapho. iyajika. So. Faka ifoni khona lapho uyimise la. I-selfie stick mntwana le. Kodwa uma ungafaka ifoni ngama lapho. Angithi inhloso ukuthi kuma ifoni angithi. Ayimi like. Awa. Hayi mani iyavuleka lapho ngaphansi ngingazivula. Mhlambe mazipha mkhulu ivu. Oh yeah. Tripod le. Ngile fani yaka le. Bengayiboni. Awuyona nje. Bengayiboni. Iyona nje mfethu. Bengayiboni. Hawu. Amantombazana bafisa siqola kanje. Awaqoli kodwa nje hawu nawe ke. Nawe ke kancane nje kancane nje. Senihamba yini? Engebig. Nobusho seresi yini? Ayingeres. Ngise. Boyfriend. Kuyindaba buka nga. Wabuka nga. Ngise South Africa. Kuyi-boyfriend bese kubamba. Indaba ubuke ngala. Kuba Yebo ngibamba. Ngisethekwini. Basho ngakubamba. mana phela. Wathi ubukubanga eceleni. Ngasuthi ngisongephi. Utheka nje. Azungu. Ngibheke i-beach lapha. Ngiyayithanda i-view yami. Hayi yabona bese wena ijozi bese lisikeleni. Ijozi. Hayi. Kodwa uyangihleka vele manje. Beyagula yala. Boyfriend bayathengisa ama-boyfriend. Basho ucaleni. Basho boyfriend cabang. Can I see the beach? Uyibona ukuthi iyazeni? Alright, ngimprove wrong nina ngicabanga ukuthi mina ngise-boyfriend ini. Mara bangizwile muthi mangithi usekapa. Mntwana, abantu laba bezwa labo. Laba bezwa labo. Abe strong. Abe strong. Ya beach code? Code mele ngichange se-beach. Awa manje nikhamba njani ifoni nami? Niyibonile ke? Ngikulive mina. Ngeke ngikhona ukuhamba nefoni. Ngiphume. Malume ulibonile i-beach? Right. Bona lona Jace. Yeah. Yabo, angeke boyfriend. Angizenzi izinto lezo mina. Angidiri dilo tseo. You don't tweet things. Ngilitwitwi. How? Amatwitwi. Katilo kanjani? Size 4 nangabani mama. Uthethe refinal na? Nobuhle shini. Nobuhle shini. Hayi shem. Kuba zange ngikhombisa ibhishi nje ihlizwa yami ebuhlungu. Ngiyengilala. Phela bengakoteli bengizothathela itho yabo. Nje bafuna ukubuyela wena ngifuna ukubuyela. Uyakotola kani? Isho umoya lo. Asimangilima if ufuna amatshitshi lo moya lo. Ufuna amatshitshi. Ulitwitwi. And when ulitwi.
Aisha mangihleki. Bendaba. Yo Aisha. Timjile. Timjile. Serious November. Dana bupeli. Kanti into leya mna. Ijacket le. I'm sure izokulunga. Nakashala, timo live. Hayi Bye. mntwana. Usalelani? Eh? Usalelani? Makhaza. Wow, makhaza. Yabo kubunjeni bachiye la kuvuliwe. Makhaza. Moya lo. Namagagasi la ngathi sewaza khulu nje. Ayasibona ukuthi asindebala. Ayanibona ukuthi nina ninavisitha. Machuchu skimani. Wena. Uzotrenda. Wazi amachuchu. Angazi amatshitshi namatshitshi. Akawazi mntwana. Ush. Yelo nobuhle. Bakubulisa. Umuthi uhlala ngilochisa and every day umuthi yangilochisa. Isn't that cute? Cute mama. Mele sithi wena. into. Isi. Obsessed wena. Wena obsessed wena. Lweni ba Ah, obsessed. obsessed. Obsessed mutu. Oh naku mageba seka yakho. Seka Mageba. Yakhulu mageba. donya uma. Ngibali. Oh khani mina ngilochisiwa nje. Awusho. Musa. Sure. Akenya ko rasa videos ni wa itse ro obsessed ka mang. Akenya ko rasa. Hawu. Thina sitholela imali zingaka. Kuvela ngaleli. Umuntu ufuna uphike ukuthi obsessed yena. And obsessed. And uyazazi. And uyazazi. Eish. Now yabona ukuthi ibhasi libhaliwe. Yabo? Hayi, thingithi ngidlela ushut up. Angikhulumi. So. Like ukuze ngibe live bengithi ngifuna ukungena i-live kaMduva manje ngithola yokugcwele lapha ngithi ngiyangilungi. Hayi mina lapha shem noma ngathiwa ngilethe mhlaka bazongibiza ngo-E. And umuntu la akaboni. Yeah, true. Alright, ngiyakuzwa musa like hard. Umuntu la akabona ukuthi samshaya-shaya man. And besidlala ngayo kabuhlungu njani. Umduva loya ekusele sokuthi sitrende mina ngize ngalala nokulala sikulive. And then lehle sidlala ngayo umuntu loyo. Simtshela amala uyasikholwa. Emkholwile. Hayi kancane. Kholile yazi. Yo. Hayi nje. And uzobuya ku live if only umbala ngajoin because ufollow umbala. Simfuni la. Thina right umuntu uzosinikela ama-advice. Yo. Mara unikela nama-advice lapho. Asiwafuni and inkinga ukuthi usinikela ama-advice lawo simtshela amala. Mara okunye beka-predict iqiniso shem. Mara yithi nenjalo khona umuntu lapha athe kune-group yabogeli phela umntu bebekakhuluma iqiniso ngathi ukuthi thina uma ungathi uyacala laba besilele lapha empedeni same size yomzimba ngathi siskimile vele siyafana. mara sithathelana ama-boyfriend. Then wabuya wathi bekasifanisela lapha makazaphi istori sokuthi kune-group yabantabazana and then i-2 yakhona
iyasebenza umsebenzi oright, though thina egrupini umsebenzi le i-two eyiberegako ayikho like permanent but uright. Ish, abantu laba fake i-horror movie nebakhambile babona-ke. Aye ngizokuja aye abantwana bakaZulu nabo bakashaka And ngamabomu. hayi bambekile shem ubambekile And bavulela ivolume yoke. Ukuthi ngiyizwe, ngisho ngisalile mina. uzele nendlu wena umsali nendlu uzazisola ayeke kube kade mna ngisebhishi nje Ish, abantu laba why bangenza so? nokudlila igwala Ngidlile igwala mara sigadlaleli ku-horror. ihora ngiyithandi mara angeke ngasaba mara ngikusoli shem lapho useduze nebhishi amafestere lami utabethela khulu umoya uzwa ngathi nazi iy'pokopoko aye Nasiya lapha e-beach, sihlangana namakula lapha abamvunuthini. Nasisondelako ayahlukana ne. Afika kithi, athi, you should be careful of the spokos. unamanga ngithi wena amakula nababhubhako bayawatjhisa Whoa. Shh. mara iprativar Yeah, pratevar mara. serasi bayawatjhisa bese umlotha lo bayakhamba bayolahlela elwandle What if bebalahle umlotha lapha? ya bathi mlothabo Bathi, be careful of the spokos. And bese bridge-ini, besiya le yabo ekugcineni kwe-bridge. Yeah. Bezojama la. ya amakula ayenza njalo so wathi be careful of the spokos bakhuluma ngabo mna wawo nabodadewabo balahlela ngapha Mina ngizokulila. Mina Ngizokulila. kasithaba sitoko nani sithelela kuyiramara Cabanga. Ngiyoskriima ngithini ngoba ngcono into ephilayo isipoko asiphili baba ngiyosithini mina ngosithini into leyo noma ungathi uyayibamba uyohama ayibambeki. ngiyosithini ngoba nanoma ngathi ngiyasifihla sengibonile ukuthi ngingene kuphi Izwa lo basho sithaba izilo zezinyani. Zezinyani? upitches lo yabona ngiyakutshela ungithi upitches lo hlukana naye Wena adventurous. upitches lo hayi ngathi funa uyabhuza ya awashe amaholideyi wami ngithi azokhipha mara yazi ngathi azikhuphi Umama, khamba ukuvakatsha eForeign. bengengibuye mani ngipore indaba ukuthi bathe camp baqeda la sebayayihlehlisa kube ngingale mina nje Angisho abantu abafuna ukuza ekempini. Basaba ijima. sinolembe sisakhuluma sithi yabona izinto esihlezi sizililela Abantu bafuna ukuthi nasifike senze ama-flips sibambane. Ugane mara namele kuthiwa camp 2. into beyisakhulunywa le ukuthi bayabhora Macheli kanjani angekho. boring Camp we. And uyabona ukuthi sekuma quarter finals. We Black Label. when
nasingathi semi-final. Safika ku-final ke. Yosenzani iDurban? Yozenzani? Akangibhora mina shemyo. Akazi abantu la. And omunye uya ngomnganakhe ngoba umnganakhe yena ethe ake yena hawa. And into ebuhlungu ukuthi bese ngi-organize ne-transport mina ukuthi abantu babuye bathatha. Hayi shem. And yabona la bathi bona bezi i-routine leyo bakayibambi. Bona la bathabezi. Benza imhlolo lapho. Ngizwe ngathi ngingabathuka lapha egrupini. Mina bengilinde ukuthi utshele idabhala umessage. Wathula. Ayi funa uyophuza nje. Julele. Ngathi ngizobhlasha. Emntwana. Ngathi ngizobhlasha. Ngathi ngizobhlasha. Sama ngizibambe. Bani uyabhlasha ke no? Mina. Julele. Rosa. Videos man. Videos. Wena uthe isipoko is a lightweight thing. Okusalayo. Usalayo noma ungangena e-wardrobe sona siyongena nawe. Ngeke manje. Ngiyabheda ne? The network mundial. Angizwisisi kwamini nje. Today wayenza so. Yazi ngisacela i-content yethu le yange-weekend. Ayazi angazi ukuthi ngenzeni ngayo yazi. Like angazi ukuthi ngenzeni. Ngikhipha ama-vlog ayi-15 phakathi kwayo like ngikhipha ama-vlog ayi-15 or angizwisisi. Yiningi iyangiklabaklaba. Like yiningi. Mara ucanga ukuthi nasikayijoyina i-live le angarecognize ukuthi ngithi Absolutely. But think kwela bentazana lapha. hawa amahlawu. Kwela bentazana baningi. Angifuni vele uyaba nomunye angimvisisi. Ngimzwisisi apha. Ibana uyithi sikhuwa urabambi yena. I wonder akasiphendule. Akasiphendule ngoba sifuna ukwazi. Urabambi yena. Yasanhloka fela. Sure. Abithi bathu. Hello. Ninjani bomama? Yaphila wena njani? Ngiyaphila. Manje wayisusa usiseleni ngabe uyabonakala. Network yami yahlupha ngiyajema. Hayi okay. Nibahleke ebusuku. Siyabonga. Niyakephi? Usuka nje. Ndawo. Nibahle ngathi niyasamwela. Ngitshela mina. La sizihlalele nje. Emuhle yakho usophezu kwami lo. Ungipha yena mina mnganami. Ungifollow yeso. Yazani mama. Hayi ngizofollow.
Musend number yakho-ke lapho ngicela. Ngithenge inamba yami. Yebo. Okay. Uhlala kephi? Ngihlala eSouth Africa. Yebo. Ngihlala eSiyabuswa. Ukuphi lapho? Empumalanga kaNdebele. Ngumndebele. Umndebe we, okay. Ayikho inkinga. Yindaba uthi we ayenzeni amaNdebele? Ayidelela wayisi. We ayixesani. Mina ngikwasekezeleni mina kodwa ngihlala eGoli. Ndawanaphi? Ngihlala enenduzane eBramley. Sebenzela khona. Yazi iBramley? Cha, ngiyazi. Yebo. Elukuthi. Huh? Wait. Okay, ngapha. The last time I joined live yethu wasitshela ukuthi yena udlalela i-MDC ye-TS. Akethi ngifuna ukuqaqa usisi lo. Zokuthenda. Ye-TS. Awuthi ngikubone mhlampe ngiyakwazi. Ngena lapho ngibhenga. Cha, vula ikhamera. Ngiyacela. Cha ngilelani. Awusinankinga. Ayivule ikhamera yami nginafulazi mancane. But handa kambi kabaleli. Una kanye laba abaleli. Hawu ngilele manje. Hawu. Hayibongilele phela mina ngamanje. Kamera yakho mayivuleki futhi. Ibuye ngiyazama bayivuleki. Angazi waye. Yabona ke. Okay, usithombe sakho la ugcoke khona ikit yethu. Ngicela ukuyisend WhatsApp wakho. Ngizoyiposta namhlanje, singiposte manje futhi. Sendela ku-TikTok, WhatsApp iyo yehla iquality. Hawu kahleni bo. Hawu. Kanjani manje? Ngiyangithulele. Ngiyajima kusasa futhi. Iveze la ku-green screen, funa ukuyibona. Mbala ikhumbeke ku-screen esiphezulu lapho. Kabini. Faka kwi-green screen, sibone. Hora leli yangifisa mina. Namhlanje. Uthi uyaphi mbani? Where you going? Uthini? Uyaphi ngesikhathi umhlanje? Hayi ngindawo. Hayibo umshe. Bobengu. Angeke umsipuwani phela manje isikhathi. Bangindawo. Angeke umhlanje ebusuku. Hayi ngiyangishaya. Yangitshela. Ngikushaya John. Umshayelani umhlanje? Lolu baba ukuthi nomela. Indoda, ibaba, yikusithi. Indoda. Awuvuke lapho. Buka. Buka ibaba buka lana uzobona. Uzobona. Mengingabuzwa mina. Uyathanda ukuba live pia ne. Jabekile. Jabulo. Aye, impuku nazo. Hayibo. Nazi impuku. Yo.
Eba-gift. Jamani, yo. Jamani. Aye. Yini inkinga manje mama? Yini manje? Ngiyabona ngitshela ukuthi bafake ihora. Uyigwala unjalo nje. Okay. Ngicimile, yo. Ngiyasaba baba, ihora. Kukufaka umusic engesinani. Phela bakabuyi and yabo bakhile bathambile. Napale. Bayaphi? Yeah. Bayaphi? Olwandle. Kanti ukephi sha manje? Ngilapho kini next door. Emva kwakho bheka ithi ngizongibona. Awusendocation. Engaka. Gift umusa. Yambona la umusa. Akafuna ukuhlulwa phela umusa. Kungenela abangigift wathi no. Angimyeki. Hamba nawe ibhishi yabo. Cha kuyabanda nje ngibuya khona manje kuyabanda. Awuthathe nanga umuntu omuhle uhambe naye. Wena udeserve ukuhlala eMzansi yazo. Ubani? Wena. Ha, Bowser man. Ngizokuhlala kuphi? Yabantu ngathini? Yabantu base New York City. Bashaya njalo. Awase New York wena deserve New York angitshela. Ngicela ningise ne-New York. Please. Bengadlali ngawo la eMzansi. Please. Yabona onayo nje manje kumele akushade umtshele ngithi akushade mina. Eish. Unfortunately. Akekho ya. Uthi ayibonanga umuntu. Guys. You're happy just no one. No. Sise New York. Bese kuba umunye wase Italy ngapha phezulu. Nokuhle. Ngiyazama ukuqinisa yazi. Sheyida wena. Oh. Akusona. Mina khane ngibuya manje endlini. Ubuya kuphi? Ngibuye ngiza eSoweto. Ubuya kwenzani eSoweto? Kati ngiyobheka abanye abantu la benza izinto abadume ngazo. Mina ngishaya ngivideo call ngolentuzana manje ngelentuzana ngo live. Mina nenza live ngo 8 ebusuku ekseni neso kusasa. Senze live ngo-8 ekuseni. Yeah, wenza live. Why? Hayibo asizobe sejimini noma senza live thina. Ujimisa ubani noma? Yenza nge-account kabani? Ngizenza ngeakhani kalokhu uzobe sijimiso lo special for thina. Yabo. So it's about 3 ekseni 4 ngayi. Umuphi coach ugama lakhe? Stadium. Omunye coach
ucoach lentuzana ubani thubani uyimaga liyakhudla lo Jimmy Zamora eba la coach Jimmy Zamora ba Ustiz omunye ucoach Jimmy lentuzana from kumtsipi Jimmy Manford yazi Manford uyazi Manford Ngiyazi. yamazu ngiba unenuzana unzama udlala kulenuzana udlala inozama udlala kulenuzana njini Richards Bay kade jinisa yena ke Manje yindaba nina nijimiswa omunye umuntu ama-coach eGalaxy khona. cha uyosijimisa 14 ekuseni Oh, alright. Ngiyakuthola ke manje. yayizwa Yeah. for fitness So you understand kumnandi Eh? kaGalaxy. Kumnandi. ayi yabhotha imenu Usokuthi miyathi manje? yazi kudala ukuthi ngiye kuphi mina ngibuyele kwivet Uyaphi ke ntweni? namphela ngithathe kuma-trials ngoba bangibiza basibona dlala kwi-engine cup Niyahola. ya obvious ngisihlale singaholi imali yakhona incane imali ethimeni sesifuna imali eyi-serious Hey, bo. Wafuna imali esira kambe udlala ku-first team. Hawu. kwi-first team vele bathe mesingabekezela songena kuyona Ibeketela ke. ngibeketele Bekezelake. yini manje ukubeketela umswati kanti futhi Hayi, kumndebele bekezela. uthe yona ngibeketele Good night, Musa. Nawe ke siyamixa. hayi ayithi inkinga Hayi bekezelake uzongena ku-first team. ngena ekhaya kodwa ngifuna ukubuyela ngasekhaya Ivet yona mawuthi iyenzeni i-right because ivethi right sidinga ama-opportunity right okay. Ungaphindela ke. Kodwa nje. kodwa nje ngifuna ukubuyela mathiwa mhlawumbe ngiya kwi-Durban City ngaba right Durban City. Ha. yeah Ufuna ngakini? yeah menganje ngasemakhaya ngizoba right Okay. Hopefully uzokwazi ke ukubuyela. Lina kusimnandi lapha eGoli. ayi Ngathi imatima lenzaba ni. bayasicorrupt eGoli Benza noma sisempumalanga bayasicorrupt asazi kumele senze njani even corrupta ngani? eyi long story ayixoxa kulive leyo yafethu Alright. Namuhle. Ngiceda wena awuligwala nje. Wayebafake Awuligwala nje like uligwala girl uligwala. Alright KB. lo udinga itiye lo igwala nje udinga itiye lenzani. awudinga itiye uzorelaxa kahle uyicabange yabo ungacabangi ukuthi ugwala Angilona igwala. Like no, me. uyini
Hayi bo. osabayo sometimes. Ngisaba uma ngabe ku-necessary. Hayi bo. Yeah, yeah. Hayi ngiyakuzwa. Hayi mina guys, ithi ngikhambe ngiyolala shem. Awusiveze ukugcinana usiyolala. We. Yazona. Hayi shem. Yini? Beyonce. Uba igama lakhe lisha uma wathi uyayiqamba nje ungayibiza ngubani? Abantu Ubani? abahle. Wena. Mina igama lami ngubani? Cha, labantu abahle nje emhlabeni jikelele ungayibiza ngoba umthandayo. Thanda mina. Uthanda wena? I'm-proud ngawe mina yazi. Yazo mama. Kodwa umuhle. Ngiyabonga. Angazi-ke girl ngoba ngi-end live kusho ukuthi wena iy'mpokopoko lezo zokuthusa wesi-ke. Ngiyakalandela cabanga siyaphuma ngiyakalandela. Yomele uhlukule amapijama lawo ama-costume. Uye e-beach. Ama-costume. Ama-costume enza kancane. Ngiyaphuma ngikuthawula. Yeah, hayi beboroko. Jehova, uNkulunkulu wami. Thembe wena mina. Wathi wena. Yo, pictures akaphelile shem. Yo. Alright. Mntwana jama I think ikhiphe uzokwazi ukuthola ama-gifts lawo. Jap. Jabe ne. We are the Vaseline. Oh. We expect content yakhona anytime soon. We love you. Bye-bye. Ngithi mina mangithi ngiserious ngifuna isponsor sevaseline aniyithathi serious. Bye-bye girl. Shabene. Bye. I think ngikhiphe kuhle. Uzawukhanda ukuthi uthola ama-gift wakho. Ish. Why even ukuyophuza? Get the best phone. Get the best phone. When? Hey, tuleleni.